Amenzuzu nomhlaba siyacela indlebe ey'nhliziyweni zabantu bakhona abakhe basezulwini sicela uNkulunkulu wasebuhleni asiphe isibindi ukulalela umthetho washembe kuthatha isibindi noqhawe ukulalela nomthetho washembe uthatha isibindi noqhawe siyanxuswa-ke abantwana benkosi noma sesifikile kulo muzi kaNkulunkulu ekhaya emphefumulo sinxusela ukuba sibambisane kulo muzi akekho omkhulu akekho omncane sonke sibambisene ngokuhamba ngey'miso ngey'nkambiso nemiyalo uNkulunkulu ayibekile phakathi kwalo muzi lo muzi ushembe uyazi lwezulu wakhele imphefumulo yabazali bethu ayilanda ehluphekeni okukhulu kokufa emagumbeni omane okufa ubalandile ushembe wayesebathembisa ukuthi uzobafaka lapho ekhaya emphefumulo manje-ke siyanxuswa ukuthi siwuhloniphe lo muzi bantwana benkosi ngoba wona wethu umuzi womphefumulo yabazali bethu ushembe wakhele bona ngakho-ke sinxusa ukuthi thina esizoba ngamanxusa abo sizobakhonzela siwuhloniphe-ke lo muzi singenzi noma kanjani lapho emasangweni kunabafowethu ababekiwe ukuba badlulisele iy'miso ney'nkambiso nemiyalo kaShembe unyazo lwezulu sibahloniphe labo baba abalapha esangweni siyanxuswa-ke siwuhlabe siwulawule lokho kuzwana namhlanje ngifuna ukutshela abakwenu ekhaya akangeni umuntu ofake inqwaba nemiyeko phakathi kwalo muzi akangeni umuntu ofake ama-extension akangeni umuntu ofake iy'ntambo lezi siy'thatha kubantu abanjengomajiya nje iy'ntambo la engalweni emanqineni okhalweni ekhanda akangeni umuntu onjalo iy'ntambo ezimukelekile lezi siy'thatha enkosini unyazi lwezulu ehleni kwamaNazaretha ezinye ay'ngeni siyazi ukuthi abanye baye bathi iy'ntambo zemindeni yabo imindeni yakho ikuthumela ekhala emphefumulo ngoba isikhathele iy'thixo zasemhlabeni ingakho isikuthumela ekhala emphefumulo lezo y'ntambo-ke esiy'nikezwa omajiya basemhlabeni ayisebenzi la kulo muzi ngoba ushembe kulo muzi uwakhela ukuthi uwo umfula kuzogeza iy'thixo zabazali bethu ngoba zibavimbile ukuba badlulele kwelizayo kwelamathongo naNkulunkulu ngakho uma sewuze la usuthume yibona ingakho sithi nemqambo nemiyeka ayifunakali izinto efanele uyithule ekhaya lezo ngoba-ke ukwazi ukungena lapha ekhaya amabhayi lawo esiwafakayo awugula kwethu noma awey'thixo zethu zasezweni awangeni lapha ekhaya ungayiqoqusho nangaphansi imithi ayingeni phakathi kwalo muzi asizukuyibona-ke ngoba eminye ingene ey'khwameni ney'mbiza ingene ey'khwameni kodwa uma wena uqotho uthanda imindeni yakho ungakwenzi lokho ngoba ayingeni imindeni yakho la ngoba umnikazi walo muzi uneselibanzi ukwazi ukubona into efihlakele uma wena uyifihla uyifaka esikhwameni uthi ngeke bayibona ngoba ngeke vele sikuthululisa isikhwama kodwa imindeni yakho emindeni uzongena wedwa kufana nomuntu ovakashile kanti lo muzi akuvakasha kuzosetshenzwa sisebenzela imphefumulo yabazali bethu ukuthi idlule ethuneni iphume ey'thixweni zayo ngakho-ke siyanxuswa abakhonzi abahle basezulwini ukuthi lezi zinto siyiqaphele ayingeni isinemfu lapha ekhaya umuntu ophethe isinemfu akahamba usilahla asingeni isinemfu lapha ekhaya omama bakithi siyabanxusa nkosi yami noma sibancane kodwa kufanele sikhulume ngoba imindeni iyasibopha ithi nkosi yamakhosi nabafana ababekile lapha bayitshele iy'ngane zethu iqiniso ngoba khona abangenalo ulwazi abangakwazi ukuhlukanisa umuntu wesimame akangeni obhulukile uma kunjalo shona lapha ejamengweni omama bazofike bakusize ukuze ukwazi ukuyikhulula ngoba bongenalwazi akangeni umama obhulukile la emzini kaNkulunkulu ngoba phela yena umuntu wesimame umuntu wesilisa obhulukayo ngakho-ke bayacelwa abantu babonane nomama ngale bazobasiza
lapho ekhaya ungangeni nokushinga nenkane nokuhonga ngoba abazali bethu bahamba beyileyo nto yaphenduka isithixo basebeboshwa bahlele ehluphekeni okukhulu badliwa impethu ngalezo iy'thixo zabo ababenazo. Umuntu aqosha athi mina kuyaziwa ukuthi nginenkani ekufeni akusebenzi lokho baboshelwa bona lokho abangeni nje emndenini yethu base bethuma mina nawe ukuthi sizobathethela lawo macala njalo ungafiki-ke wona wenze lokho. Obaba lapha esangweni bayanxuswa ukuthi uma besicela ukuthi thina sihamba ngey'moto singagijima sibalalele emva kwethu kuyimiso ney'nkambiso zalo muzi sayonikezwa umnyazi wezulu. Ungagijimi phakathi kwalo muzi, hamba kahle nemoto ngokushenga ukuthi yonke inhlobo yabantu ukuthi ngisho iy'ngane zamahlwile ziy'mbungu ezinehakuza ngesisu kushe ngizishosha ukushe ngisho abantu abahusela ngezisu ngenxa yokuboshela amacala abo efeni ubalandile ushengo basazonyangwa basazophiliswa. Manje-ke uma sigijima siyabanyathela uNkulunkulu akafuni lokho. Lo muzi wakhe uzolapha imiphefumulo yabazali bethu shengo. Ngakho-ke sihloniphe. Kunezakhiwo-ke ngaphakathi uma sewufikile amathoyilethi nezindlu. La mathoyilethi amiselwe ukuthi siwasebenzise thina esenyameni ngoba phela sisenyameni umzimba wethu ukusiphoqa ukuthi siye kuwo amathoyilethi. Kodwa ushengo wakhe imiphefumulo yabazali bethu ngoba nabo bayakwenza lokho esikwenzayo ngaphesheya ngale emzimbeni yabo womoya. Ngakho-ke asiwaphatheni kahle la mathoyilethi. Umuntu angathi ngoba ngedwa besenza umnuko wethoyilethi ngoba lowo mnuko ushengo uzokuthatha abeke phezu kwemndeni yakho bese iyaxoshwa bese ithatha ukufa ibeke kuwena. Enza nje okuhlanzekile ngisho usethoyilethi uwedwa wenza okuhlanzekile. Uma ubona into engasile ixoshe into engasile khona uzothola isibusiso ungayiqi ngoba lokushiyile kushudiswa ngandlela lokho mhlawumbe bababoke buyowise emndenini wabo umndeni wakho uzokhuluma nawo. Ngakho-ke siyanxuswa ukuthi uma sesifikile ngey'moto sibalalele labo baba abasipakisana singabi nenkani. Umuntu angathi ngoba uhamba ngemoto ecobezela ehle abesembukela phansi lo dasipake abesenza noma yini ayithandayo ngoba abantu bakini bazoxoshwa ngoba lo muzi wakhele wona amaphutha ayenziwa okhokho bethu sembonile uNkulunkulu bona ushembe uzobanika ithuba lesibili ngathi thina esiphilayo ukuthi simhloniphele ngoba bahloniphanga imizi kaNkulunkulu. Asizobahloniphela-ke phakathi kwalo muzi owumfula oyikhala emphefumulo. Asiwenzeni lokho. Ukuxosha ngolaka ukuthi mina nginenkani nolaka asebenzi. Hlisa umoya wakho akuzwele uzotshengisa ulaka lwakho. Fanele uzehlise ngoba lolo laka alubayisanga ndawo. Ushembe uzodala abantu kabusha uzokhanda abantu uzobathethelela ezonweni zabo singabadalisi izona ezinye. Laba baphethe iy'mbuzi impahla abazonikela ngayo bangayihlalise ey'motweni abayihlise bese beyisa lapha esibayeni nasi isibalo uNkulunkulu asiboleke sona okwesikhashana zihambe ziyomampula iy'mbuzi lapha bese zifakelwa amanzi. Umuntu angahlali ney'mbuzi emotweni. Abantu futhi bayanxuswa ukuthi bangagijimi bafake iy'moto ngaphansi kwey'hlahla. Iy'hlahla ushembe uyidalele ukuthi sihlala abantu bathole umthunzi kanye nemindeni yethu hhayi iy'nsimbi lezi zihamba ngazo iy'moto. Imoto ayiqunguluze lapho noma shiswa ilanga insimbi leyo. Abantu kufanele bahlale ngaphansi kwey'hlahla. Abantu umuntu angathi imoto yakhe ayithande aze asuke hhayi la ekhaya kuphela yonke imizi kaShembe. Abantu bangagijimi bafake iy'moto ngaphansi kwey'hlahla abantu bese beshiswa ilanga iy'moto singeke ngaphansi kwalento. Uyena ungeke ngaphansi kwesihlahla nemoto yakhe. Cha ningakwenzi lokho bantwana bakaNkulunkulu. Asenze okulungileyo phambi kwamvenqanga. Bayanxuswa futhi abantu kulezindlu ikama ijamangweni sesibona ingeni icathulo lapho futhi icathulo abantu bangayibeki phambi kwamnyama bayibeke ngemumva kwezindlu ngemumva. Abantu banganeki emawindini ezindlu zikaNkulunkulu ngoba lezi zindlu zakhele imiphefumulo yabazali bethu ukuthi baphumule ushembe uma eseqeda ukubahlambulula nokubageza bese bephumula balinde thina ukuthi sikhule ngomqondo sizobacela uNkulunkulu abakhulule bese sibase emakhaya. Uma besalindileke bahlala kulezindlu esipoli intombi ejamangweni ujamangweni inhlansuthi ekama lezo zindlu zakhelwe bona obaba nomama badebelele ney'ntombi kufanele bawufolde ingubo kahle bayiqoqe bayibeke kahle. Ushembe uyangena phakathi kwalezindlu ezobheka iy'guli zabo eziyimphefumulo yabazali bethu
ezingakwazi ukuhamba ayiphilise shehe. Angenike kuneke izinto lapha emawindini. Akufunakali lutho kuma-window sills. Uthola abantu sebebeke iy'xubho zabo babeke yonke into, cha akufunakali lutho. Thatha izinto uy'fake esikhwameni. Siwuphathe kahle leyo muzi. Akunekwa lutho la ngaphambi kwezindlu. Ngemuva kwezindlu zanakhela kunolayini wokuneka. Ngemuva kwezindlu nje eJaMangweni eSipoli eKama. Kunolayini lapho uma ufuna ukuneka amathawula noma yini, neka ngemuva ungabonakali usuneka ngaphambili ngoba lo muzi afanele ube yihlazo ngoba unyazi lwezulu. Unyazi lwezulu liyawuzungeza. Nihambe libheka abantu babo abagulayo baphilise. Siyacela ukuthi le miyalo ney'miso ney'nkambiso zisibuse ey'nhliziyweni zethu siy'dlulisele emindenini yethu esazofika la abantu baqonde. Abantu bayacelwa futhi ukuthi sibatshele abantu uma bangagqoki iy'keti ezingehla kwedolo. Bese sicele omama bakhokheli bafundise odadewethu laba abangasezona intombi ukuthi ngaphansi kufakwa amathawula. Umuntu angahambi nje egqoke isiketi sodwa. Ngoba imindeni yakuba zongenela la ekhaya emphefumulo nezalukwazi azizungena umuntu ehamba nje. Ithawula kumele isidwaba ngoba usungakafaki isidwaba ngoba isidwaba sifakwa umuntu oselotsholiwe oseyogana. Uma ungakahlela leyo nhlanhla faka ithawula uma ungaseyona intombi. Sicela bakhuthalele lokho abakhokheli noma abadala babatshele omama ngoba abanye abazi bandla bayaqala ukufika. Bayamuza futhi abantu kansuthi ungafiki la ugqoke isikipa. Uma ukwenzile lokho okugcina, uma ugqoke isikipa engaduku elipirate. Faka ihembe uhloniphise ngejakhethi noma ngejezi noma ngebhanji. Ungafiki nje ugqoke izinto. Bayamuza futhi abantu. Isikakhulu inhlansuthi eseyazi umthetho lapha ekhaya. uNkulunkulu nisuthi uma ungabhikwile asifakele amabhuluku amnyama. Umuntu angafike efake othwithwithwi i-tracksuit into ekala yonke into. Ayingeni i-tracksuit. Tracksuit musugqoke i-tracksuit, i-tracksuit uze esontweni. Labo abafikayo bayacela ukuthi ngesikhathi esizayo bangagqoki ama-tracksuit obaba. Abagqoka amabhulukwe. Inhlansuthi igqoka amabhuluku amnyama nemashethi amhlophe. Umgomo nomthetho omisiwe ezulwini uNkulunkulu walelizwe lakithi. Siyabonga uNkulunkulu ababusisa abaphiwe indlebe yokuzwa bavuma. Amen. Bantwana bami ezweni lomhlaba, siyibona ukuvuselelana emisweni nasenkambisweni imiyalo. Ushemba ibekile phakathi kwalo muzi unyazi lwezulu. Sicela ushemba siphe indlela sezulwini. Bayanxuswa futhi abantu ukuthi ey'khwameni zabo bangashiyi iy'khwama zemali, bangashiyi amaselula. Makhosazana ngesonto elidlule khona inkosazana eyayisidinda isililo ilahlekelwe iselula. Amaselula wathatheni ey'khwameni zenu, ungawashiyi nangaphandle engawashiyi ey'khwameni zenu, wathatheni ngoba phela into yomubi yalwa nawo uNkulunkulu ngesikhathi ixoshwe ezulwini. Yathi shembe yokuthi abantu benza bahleke thina sibenze bakhale. Kusuke kuyibona-ke lokho abantu abayithathele iy'khwama zabo ezinemali ey'khwameni namaselula. Nangaphakathi siyanxuswa. Kunobaba abasisizayo la ukusihlalisa, sicela sihloniphaneni. Basitshele kahle nabo baba hhayi ngendluzulu. Sibalalele nathi bantwana benkosi uma besihlalise. Sibahlalise futhi abantwana bakaNkulunkulu. Khona abantwana bakaNkulunkulu abangenalo ulwazi abaqala ngokufika phakathi komuzi noma phakathi kwethu singamaNazaretha. Siyanxuswa ukuthi labo bantu sibathathe kahle, sibahlalise futhi ey'qepheni. Nami nginenkolelo ukuthi ey'qepheni sihlala noba uNkulunkulu wethu, kodwa ushembele babeka ngendlela yakhe yasemkhathi yasezulwini. Ngeke ubabone wona ngamehlo. Hlalisa umuntu ngeke azayivala indawo yabantu bakini. Ngoba uthola isibusiso uma uhlalisa umuntu. Ungahlali udlalisa icebo wedwa lapha. Abantu bagcine sebehlehlile usuthi uhleli wena noyihlomkhulu. Kuyinkolo enhle leyo ukwazi ukuhamba nabo. Kodwa bona bahlala ngokomoya. Asibahlaliseni abantu ey'qepheni zethu, isikakhulu labo abangenalwazi. Sibagone uzothola isibusiso. Siyacela odadewethu laba odadewethu laba bey'ntombi zentethelelo bangaphoxeki uma ucelwa ukuthi bathi abantu babe bathi ukuthi kancane bahlehle uma kungena abantu ngoba abantu baqhamuka amazwe namazwe, abanye bazofika inkosi phakathi.
kanti omama abadala bafake amabhande kuwumthetho nomgomo wakuleli bandla lakithi e-Afrika ukuthi omama baphelele bahlala ngaphambi kodadewethu. Ningathi manicele bese nibona ukuthi mhlawumbe banibukela phansi, cha, kumgomo kodadewethu nisukume ngokukhululeka nenhliziyo ekhululekile ushiye kuzokuphi isibusisi mabethi asekuhlehla kancane ngoba nabo omama befika, hhayi ukuthi banibukela phansi. Nikwenze lokho kodadewethu ngenhliziyo eyiphelele. Amen. Abavuma udadewethu baphathele isibusiso leso. Siyacela abakhonza bakhe sihlalisaneni, umuntu angagudluzi umuntu ugcine kunesikhala esikhulu. Yebo abantu abaningi bakuNkulunkulu njengamanje bayambona ngamehlo enyama eTafelkop ngoba kungumhlangano. Kuhle lokho sonke kufanele ngabe siye khona, kodwa abanye bethu bathumela ekhaya emphefumulo imindeni. Asifananile khona imindeni ephuma inhlanhla ukuthi ikhulume yona, khona imindeni engakaphumi inhlanhla ukuthi ikhulume eyikhulumela abantu abangeke siye phambi kwaNkulunkulu saphethe imithwalo esindayo. Basebenzana nayo ekhaya emphefumulo. Okwamanje-ke singenzeka sibe inhlakanhlaka singabaningi, kodwa ngesikhathi esizayo sihlalisaneni ngoba umuzi kaNkulunkulu uyagcwala. Umuntu angahlehlisa abantu afuna ukuhlala yedwa ibali likhulu. Amen.